And this your boy again. Look at Ontariana Mula, aka Mr. Sotuka Fela Motiva, aka Mr. Cool himself and Tora Samakhonji, like Plomotos, like Chiakona, e-boat. Bafethi ngizokhuluma ngendaba yamapantsula futhi I repeat indaba yamapantsula bafethi ubupantsula is not about the dress code. Ubupantsula is not about ukuphatha iphanga. Ubupantsula is not about ukwazi ukukhuluma isitsotitali. Ubupantsula is not about ukubhamba. Ukupantsula ehedachte ide uyocabanga ngakhona. Ipantsula akusumuntu ocabanga amanzi angcolile. Ipantsula umuntu ocabanga amanzi esikoni, understand? Mabathi into ishaya isipantsula sisuke sithi hayi lento le uyishaye la uyishaya inswembu. Yiyo amapantsula. Hayi labantu laba bazibiza amapantsula bese bayahamba bayobamba inkunzi, bagwaza abantu, babulala abantu. Bona nenzeni ephathini kaShonwa no-1 bafethu. UShonwa no-1 umuntu waseKaslame, umuntu waseKasilethu bafethu, umuntu esimncanywayo. Njengoba bafethu nishonile nina amapantsula, mavandali, maphara. Njengoba senishonile manje, yonke lento lebheka uShonwa no-1. Nithi uShonwa no-1 afile kanjani la khona manje? Nithi next time baka-hoste kanjani? Because i-security bekhona. Ubiza nabantu abama-firearm, nina nibamba abantu inkunzi. Bafethu, siyanicela, siyazama bafethu. Sonke siyazama ukuphanda. Ezinye izinto asikwazi ukufikelela. Mara manisimoshela, manenza nento eniyenzayo. Ngiyanicela bafethu yenzeni. I-SNK niyenzile namosha. Eminki niyamosha. Chili pepper niyamosha. Food bar niyamosha. Like yonke indawo niyamosha bafethu. Ulime crazy ushaya event niyomosha futhi. Kuyofa abantu futhi. But then into engayisho bafethu kuShonwa no-1 awuthi sizokubeka emthandazweni mkhozi wami. Through lento ahamba kuyo manje mfethu sokubeka emthandazweni ezabantu baseSoweto sima nawe mkhozi wami yabona. Wena ayikho into wrong oyenzile. We hostile event was successful. Amajita decide wenza event yabo ngaphandle kwe-event yakho. So sinawe mkhozi sikubekile emthandazweni Shona mfethu. We wish you more events, we wish you more luck, we wish you more opportunities, you understand? So nalabantu laba abakhatha amaphathi engwashilo then basendele abantu ukuthi ngibukike kabi. Bafethu yekani ndayidenge niyenzayo because niphusha i-narrative wrong. Sizama ukulungisa amapantsula nina nikhatha amaphathi nithe uNtariyana uyabheda. Ingenani ku-comment list nibhekeni ukuthi ku-comment ngithini. Ngithi I stand with Shonwa no-1. He did his best. Uzamile. Abantu abamhlulile umphakathi. So ngisaphinda bafethu namanje Shonwa no-1 mkhozi wami la ukhona. I wish ube grand mkhozi wami. uNkulunkulu abe nawe. Uzithoba amanxeba mkhozi. I know ukuthi trauma lento le. Ukusazoza abantu abaningi bakubuza ama question mkhozi wami. Ngifisa ukuthi before ukukhuluma wena ukukhuluma uNkulunkulu. Ngifisa before any action oyithatha uNkulunkulu abe nayo mkhozi wami. Ube grand Shona mkhozi wami, ube mnandi, ube moja bafethu. To more events, to more success, to more growth to eSoweto because I'm the voice of eSoweto. So if izinto ezikanje ziyenzeka ngithola, I'm not looking like a voice. So mapantsula bafethu, ubupantsula akusi okapi. Ubupantsula akusukubhampa. Ubupantsula akusinkunzi. Kunamapantsula aseLondon manje ajayiva isipantsula. Kunamapantsula manje agcoka isipantsula sesisaba nokuthenga idikisi cause isaba ukushaya. Bheka ama-brand wabo Reverend Tumza. Sewasaba ukuthengwa ngenxa yeni amapantsula. Hayi mafethu amapantsula sisekho. Enhle kahle isipantsula sisekho. Sekunamavayendali kuphela. But then Shonwa no-1 mfethu I wish you nothing but the best. Linda Mnisi njengoba nawe uzohosta I wish uNkulunkulu ay protect event yakho ibe grand kube mnandi bafethu. Makuyimi uKatlego uNtariyana Mula aka uMr Soweto Fela yamutsiba aka Mr Cool himself aka umuntu onganankinga nomuntu ukuthi abantu bakhatha amaphathi bawasende kube ngathi mina ngirong. But then Shona ube grand athi yamdanko.